Them ukuthi le nsimbi emose zikhishwa manje emlilweni lezi kuze ngishayiwane epholile. Ngenkathi nginqaba ukuya, lo moya, le force yangisusa yangigibeza phezulu kwale nsimbi forcefully. So ngangiqala mina ukusha kangaka, bafethu. Ebazalwane, ithatheni serious indaba yale ndawo. Ngiyabona, sihlobo sami, ukuthi uSathane unibambe kakhulu. Lesihlobo sami, uyabhubha uma ngamfuni uJesu Kristu. Uyabona lapha, lapha sikho isifundiso. I'm telling you the truth. Lapha, lapha ukafundi, lapha you are not rich lapha. Ngikutshela iqiniso. Yebo bhuti Chris, angiqala mina ukuze ubuhlungu kangaka. Phela ngithe ku first experience bengihleli nawe ngale, bhuti Chris. Ngathi mina la mhlabeni mawuthi ushiswe ukudla, ushiswe ngamanzi, bagwazile, kunobuhlungu. You are lying. Ubuhlungu esihogweni budedelwe. I-percentage yobuhlungu, like the last one of it, idedelwe la mhlabeni, bhuti Chris. A pain is limited. UNkulunkulu wabugodla ubuhlungu la mhlabeni. Anibazi ubuhlungu nini ngakayi lapha. Lapha kubuhlungu, bhuti Chris, lapha kubuhlungu.